mina bekulandela okunye ngoba ngikwazi kakhulu and mase sesiyiconfirmile ukuthi uyeza ku-interview ekuseni ngiyavuka umbuzo nje omuqala oqonde nje ngqo awuyazi ngangithembelezi mangibuza ohlelweni oqala usayiyona ANC ngi-ANC ngiyoze ngife ayikho into yokukhipha ayikho into yomkhipha kwa-ANC ngisho kungenzekani ngiyohlala ngiwu-ANC ngoba i-ANC from 1912 yakhelwa ukushintsha impilo zabantu abamnyama mina ngoze ngifeke ngishintshe impilo zabantu abamnyama kade ngikazandla zothando bengiye-ANC because bengishintsha impilo zabantu abamnyama for the better nanamanje ngisho kungathiwa ngiyaxoshwa ka-ANC kwenzekani I'll remain ANC ngoba i-vision kababa uDube ikumina i-vision yama leaders amadala okushintsha impilo zabantu yini pho manje sengazuthi umkhandlu ngoba i-podcast yethu sinenhlanhla ukuthi ke thina isabalala iningizimu Afrika yonke iya kuma millions abantu khona umuntu oqalayo nokuza ukuthi khona mhlawumbe umasipala okuthiwa uSempende kwenzakalani umasipala weMpendle ngoba bengifuna ukuqinisekisa lokho ukuthi kushuthi ama-councillors akhona aka-ANC kushuthi u-ANC ophethe eMpendle kodwa seniqalile neyatrenda kuthiwa abasebenzi abaholile ithina ukungibekele phansi ake ngithole futhi umuntu okhona nengicabanga ukuthi uzongithatha ngibeke kule ndawo ngizocela nje ukukha phezulu Mpungose kodwa kona mfowethu inkinga zikhona eMpendle aziqali manje ziqale nje cishe kwi-administration ka-2021 ngokuthi kushintsha amawadi abu-5 kade u-4 ibudget yaloko ibingekho ukuqhubeka nje ngokushesha mase kukhethwa kwangena umeya wangena nokwaholela ekuthenini agcine ekhishwa-ke nge-vote of no confidence ukhishelwana makubukeka umkhandlu ushona phansi kakhulu amakhansela e-ANC ahlangana enza kanjalo kodwa ayekade sethumelile enhlakeni ezithiza ngifuna ukungena kakhulu kodwa nje konke kukonke umkhandlu wethu ungene inkingeni eyingaka kusukela ngo-2021 mangena le administration enamawadi awu-5 isine mayor ino-speaker ino-chief whip ine-executive ibudget yaloko ayikho njengoba manje ke sesila kusele only mhlambe unyaka ukuthi kuphela i-term sekuyavela ke manje ukuthi umkhandlu buloku uphila ngokuthekela uthatha lapha nalapha nalapha kodwa njengamanje ngiyakuthembisa lo buholo obukhethiwe umeya lo khona uMelko Dlamini nami speaker namakhansela khona si-committed ukuthi siyoyishintsha leya yinto umkhandlu uzohola umkhandlu uzoqhubeka usebenze kahle umela abantu uyangijomba khona la ukulahla khona ngiyezwa nje ufast forward ukuthi uyirap ngibona iclip ya Jeff Hadebe engazi ukuthi uPixen ngifuna ulekelele mina ongesiyo sopolitiki nongekho kwepolitiki ithi into yakhona ngoba ngithola ngazi ukuthi i-leadership ikhuluma okunye nani nikhuluma okunye kwa motion angi-understand emotion ivela kanjani emotion kumuntu wenu take me through ngilekelele mfethu ngoba now this is the only time the only platform ozoyiveza ngoba after wena I will invite futhi nayo i-leadership ukuthi abake beze bezochaza ingakho kuzokusiza ukuthi ukuchaza into ezoba clear ngoba nabo ngifuna beze la ohlelweni bezosichazela lelo no for nje i-interest yabantu cha Mpungose kunako ungabona ngasolile kodwa iqiniso lithi amakhansela e-ANC awu-6 i-opposition ewu-4 kufanele manje iwina kalula i-ANC kodwa ngenxa yokuthi ke umbono wabaholi abasiphethe kwi-province mhlambe nakwi-region njengamanje awufani nombono wabantu baseMpendle i-community yaseMpendle mungena nje uzoyoshona le ka-ward 1 lotheni uzofika uthole ukuthi umbono wabaholi I mean ama-leaders e-ANC nombono wabantu be-ANC nomphakathi wonke waseMpendle awufani wena uthunywe baningi ukuzwa kuleyo nto-ke wena ulalela abantu between the two njengamanje we are caught in between yabona nje siku-life and death because siyafuna ukulalela i-leadership kodwa at the same time asikwazi futhi ukulahla abantu yini le leadership eyenza nize nikwazi ukuthi nibe part nendawo ukuthi kumele uchoose between leadership nabantu ukuthi leadership engenhla ayivumi ukulalela abantu bathini abantu bathi ngesikhathi kuba nemotion ikhishwa imayor ubani ufaka motion amakhansela opposition manje akhuluma ngezinto nathi esizaziyo nomphakathi okade usitshela ngazo in fact umphakathi wawukade ushilo from as early as 2022 ukuthi hayibo kwaukuthi sibambe iprinciple ke yenhlangano kodwa njengamanje kufike la
ekufanele ukhetheke manje life and death abantu noma i-leadership. Njengamanje mungena nje empendlu ya phakathi uzofica abantu benkonzo, ufica abantu bengoma, abantu bebhola, izingane zesikole, ubuza ukuthi zifisani ngempendle zizokutshela lento emelwe amakhansela lawa othe wena kuthiwa aqoshiwe. Umbuzo wami uthi njengoba wena kusamele udecide ukuthi udecide yani phakathi komphakathi noma ulalela leadership. I-leadership isikhiphile statement engisibonile namhlanje. Ungena nje la isangweni ngithi hawu le ndoda ezongivakashela ine statement esigaka kuzovakashela umuntu oxoshile mhlawumbe ukufoma nje ngoba kuhleli nawe la. So umaphi inhlangano yona imile ke manje ukuthi iyanisuspenda wena uma uphike wena manje. No, inhlangano ingasuspenda Mpungose. Okay. Kodwa ke emkhandlweni kune council. Kune resolution eqondile nje esibekile yangibeka njengo speaker, yabeka ukho njengo mayor, namakhansela amanye chief whip, ama executive kuke emthethweni, umthetho wakaCocta, umthetho osekelo. In fact ne Municipal Structures Act iyakhuluma ukuthi no, ngisho ungaxoshwa inhlangano. Kodwa abakwazi ukukhipha emkhandlweni. So thina soqhubeka sisebenzela abantu ngoba inhloso yethu ukusebenzela abantu basempela. Imali ukushintsha impilo. Warifuke njengoba uyi-ANC angijabula kabi ngithole kahle uyi-ANC impela nje kuphelele. Okay. Ngithi mina njenge-ANC njengamanje esikhathini enisona kade ngibuka kunalento ye-motion ka premier ne uLokhuzana uNtuli. So after that i-ANC iyabanye babantu ababethi they support uLokhuzana uMbali Shinga ngoba uLokhuzini and then futhi si vice versa uma lento iqhubeka ngoba iyenzeka manje lapha empela uma kwenzeka iqhubeka nabanye uLokhuzana omasipala bethi ayasezolalela sesizothi sizwe izwi labantu aniboni ngayinkinga kwe-ANC leyo nto enjalo. No, izinto zihlukile Mpungose. Udaba lasempendle lihlukile kunabo bonke omasipala. Ngiyaqala ukuba khona futhi lusekude kakhulu ukuba khona. So akukona ukuthi asilaleli. Akukona ukuthi asilaleli. Udaba lasempendle into eyenza lihluke yini? Ukuthi sithema sikhipha imeya. Bafika abaholi. Baqoqa wonke amalungu omphakathi kuwo wo5 amawadi. Bagcwalisa amahholo. Umphakathi wonke from ward 1 to ward 5 wabatshela abaholi wathi hambani niyosikhiphela le mayor njengoba eyikhiphile amakhansela e-ANC athunywe yithini. That's number 1. Yithini esiwacelile ukuthi ukuze impendle iphile, ukuze impendle iphinde ivotele i-ANC kusho leadership, kusho abantu on the ground. Nenze kanje mangabe senimkhiphile nibese nifaka anyone kumakhansela lawa akhona ngoba asifuni umkhandlu uqale phansi. Right, abanayo i-right ukuzideployela. I-ANC ne-right ukudeploy. But yafika ke i-ANC, yafika i-leadership, yavakashela wonke amawadi. Bayitshela abantu bathi no, la makhansela siyawasupporta, i-decision ayenzile eyethu leyo decision. Bafika abathi ke laba siyahamba siyabuya kusho abaholi. Nanamhlanje ke abakaze babuyele kubantu. Yazi ukuthi ngikhetha yini wanda ngoba nabo kuzobamema futhi ngibabuze njengoba kubuza kwena. Mhlambe bangangilinganisela ubuholi bupho babukade bukhona bufikile obakhetha ukuthi buzohamba nento obuyitshelwe abantu ehholo kodwa lapho babuya sebenza ngendlela ehlukile. Cha buholi bonke nje ubuholi besempendle, ubuholi beregion, ubuholi beprovince. Bahamba babuya sebebuya. Abukabuyike ukuzotshela abantu ukuthi no isicelo senu sipasile. Ngoba babehambe bethi bayabuya manje iyona ke into esifaka ku-accord position ukuthi i-leadership ibiza abantu yonke indawo lesihamba khona emngcwabeni, esontweni, enkonzweni laphi ubuzwa ukuthi i-leadership yahamba ithe iyabuya ayikakabuyi. Sesizwa kuthiwa izofaka umeya omunye ongekho kulamakhansela khona. Nivuma kanjani leyo nto? Sibatsheleke hayi no thina sizolalela into eshiwo leadership bathi bona ayike decide kuphakathi kokuthi nihamba ne-leadership noma nihlala nathi. So into yethu lapho nje kwi-accord position, life and death. Ngaphambili ulwandle ngemumva umlilo ngithina phakathi. Ukhetho kodwa ufa ngolwandle noma ufa ngomlilo. Kodwa egcina nizogcina ufile. So we are in that position, si ready ukuthi ANC mithi ngokuthi silalela abantu iyasixosha. Kulungile.
kodwa mangabe kuukuthi futhi ithi hayi nathi sizwa ngabantu, we believe ukuthi izwi labantu lingithixo ngokusho kwababa uGwaba uthi izwi labantu linguNkulunkulu. So iANC makuseyile ANC esiyaziyo kufanele izwi labantu libuNkulunkulu, kodwa misixoshela izwi labantu mina ngifela lo kwamephi. I message ungafisa uyithumela ku leadership ngoba after this video angiyazi video ezobe trenda kanga. In fact sine podcast ekumele ngabayaphuma ngaphambili kwale, but lesiyaphoqeleka by tomorrow kube iphumile because khona indaba ekuthiwa current bese kuba khona indaba. Yiphi message ongafisa ukuyidlulisa noma iclarity ongafisa ukuyinika leadership ngoba kungenza ukuthola khona yazi ukuthi ngizwa ukuthi lento isifike yaze yafika phezulu kumbalula udaba leli. So ithini amazwi akho ongadlulisa ku leadership mangathi uyayiconfront manje after nesinqumo esisithathile? Ngiyabonga umbuzo noma ingifaka still endaweni ebucayi kodwa ngoba ngumholi wabantu ngiyafisa nje ukuthi iANC ngiyacela kakhulu ukuthi going forward ukuziphinde ibuyisa amandla ayo iqhubeke nokulalela abantu abaningi. Uma siwu5 u3 uthi this is right, u2 uthi this is wrong, lalela u3. Awukwazi ukuthi ngoba uyileader uthathela abantu abaningi izinqumo. Okay. So mina bengingathi ayiconsult iexample esobala mawufuna ukobeka induna uyinkosi. Okay. Inkosi ehlakaniphile iyahamba yobuza ukuthi kulamadoda awu5 ngasese ibuza ukuthi ubani enimbone right. Sure. Uma isikwenzile lokho ideliver based ezidingweni zabantu. Mina ngithi ANC ukuze ingaluzi impendle, ingaluzi omasipala abaningi, ingaluzi mhlambe even ne province ayibuyele kubantu. Ayithathe izinqumo ezifunwa abantu. Mina wanda engithusa yileyo ukuthi what if other municipalities at bayafika leadership mhlawumbe ithi ifika ne directive thizeni bese uthi empendle sababona benza kanje nathi sokwenza kanje sizogoloza sizozwa kalendlela ezokwenzeka ngayo so yenza kanjani mayinjalo bathi babone bekunini icabanga usungena recording enjalo ukuthi uleko bani because le podcast ihamba lonke izwe la bazoyibuka bathi sambona nje ephikisana nenhlangano aphuma kuyona and then wasephumelela. No, akukho about ukuphumelela. Okay. Akukho about ukuphumelela njengoba ngeke ngasho phambilini. Udaba lasempendle alifani namasipala ngolokuqala ngqa ukuthi sithi sibaningi so 6 kodwa kuphase emotion ephasiswa abantu abawu4 bese leadership isuke from province izokhuluma nabantu in person. Abantu bayitshela ukuthi ithi uyabona ukube kuthiwa leadership sikwathi makukhishwe imeya njengakwezinye indawo iyasibiza amagama amathathu yenza ama-interview that's normal business. Now impendle is unique, is special. So leadership yenze ngendlela ehlukile. Leadership yenze ngendlela ehlukile ngokuthi thema ngabe ikhishwe imeya yasuka yonke all 5 wards same time yakhuluma nabantu. Awukwazi ukuthi usu-involve abantu bese uphinde ubuyele ngemumva futhi uthi usuyi-leadership ubashiye ngaphambili abantu. Iziphi izinto abekhala ngazo uJeff Hadebe pho lapha ngaphandle? Ukhala ngokuthi phela thina sivote ngendlela abebengayishongo. Okay. Kodwa indlela ke thina sivote ngayo ile abebezoyitshelwa abantu ukube babuyelile kubantu. So wanda uma ngase ke abantu ngelindlanga bathi khiphani ANC niyenze njani? Ngalalela abantu noma ungalalela yona. ANC ithi ningathinti ANC bese bathi nje abantu khipheni ANC asayifuna emkhandweni ngiyenze njani? No, udaba oluhlukile kakhulu ngosekhuba. Ngoba lolo sekudaba olungayithinti le ngoba le especially. Alright. Le ithi kuleyo daba lemeya kuphela. Ayikho enye into esingayilaleli ngeANC. But this particular one yemeya iyona kuphela esilalela kuyona abantu ngoba abantu nabo bathumela ku leadership. Now thina sifisa ukuthi ANC iwine ukhetho empela. Okay. Sifisa futhi iwine nasemgungundlovu yonke na kwi province eventually kwi South Africa yonke. But kule leadership ke ekhethiwe nala ukhethwe khona njengo speaker. Mawubheka iziphi izinto abantu basempendla bangayilindela ukuthi ungayishintsha njengoba sen-elective? Empendle kokuqala nje kufuna sishintshe ezezimali. Okay. Ukuthi imali yakhona ibekeke ngendlela cisha ingcono kakhulu. Sishintshe ukuthi ama grant
angasebenzi ama-operations ngoba yenye yezinto esithathe yasibeka la. Angifuni ukungena kakhulu kuloko in details kodwa sifuna ukushintsha nje ukuthi back to basics. Impendle isebenze kahle ngendlela ebekufuna isebenze ngayo, abantu bahole on time, and then umkhandlu use intuthuko kubantu. Sifisa thina ukubona imigaqo empendle, sifuna ukubona ogesi, ama-Apollo lights la amakhulu ekhanyisela abantu, sehlisa ubusele empendle. Sifuna impendle ibuyele. Bebukhona ubusele empendle. Bese kuqala ukuntshontshwa kakhulu kwenkomo. So sizolwisana kakhulu ke nalokho. Sifisa impendle ibuyele endaweni yayo enokuzayo enokuthula. Kodwa mfethu mawubheka kuzobuyeleka i-organization oyirepresentayo ikhuluma okunye nani nibe nikhuluma okunye mawubheka uzinzo kusolithola empendle manje after lesi sinqumo mawusibheka siyi-solution ngokubheka kwakho. Ngokomthetho ukuba i-organization ibizocabangela kakhulu abantu ngaphezu kwemfuno mhlambe zama-individuals, bekuzobuyeleka kalula ngoba abantu bakliye wabona nathi nawe nje ukuthi ngesikhathi kuyokhethwa abantu babeme esangweni besitshela ukuthi meke nenze okunye ningaphumi la njengoba senenze nje hayi wozani lana, but asisho ukuthi asihloniphi inhlangano. Inhlangano ye-ANC iyona ethathe izinqumo, iyona edeployayo, iyona eyehlisa abantu, kodwa kulo daba le meya yasempendle luhlukile kakhulu. Kufanele lahambe lolo daba lilungiswe ngendlela ehlukile lo. Wanda ungalithokozela mngani ngoba sesisoya ngasekuvaleni. Ungalithokozela ithuba ngoba into engineshona engiyaziyo ngoba sikhuluma ngenhlanhla abaholi nje umuntu badame bemvakashela bebo ungeke walithokozela why kusekwenzekile konke lokho kwenzeke. Ngeke wathokozela ukuthi ke sibeke abantu ekuyibona abasibeke kule ndawo mhlambe abe ngala ube ngala ngolunye usuku ke ngibe phakathi nendawo ngoba khona mina mhlambe ngizosala kona ekukubuzeni mhlambe from leadership ngoba udaba leniselule phezulu ke ngilande yona ke ibekwe la sike sizwe ngempela ingonyulo ukuthi ubani osikhulumela into eqondile ungaba available for usuku oljalo. Uma ingithumi inhlangano angazi ke kwahle noma angithi wena manje usumela abantu angithi manje kumele uzobakhulumela into yabi beclear mawuzala yayiza lento engisho but at the same time mina nginayo inkolelo ethi nginembuzo engicela ngisho sibuka uyasho ukuthi impungo kodwa ukuthi awusakubuzi ngiyayibona lento leyo. So what if usilanda labantu abasibeke la sibeke whether masithola uJeff noma sithola bona uZ ngoba ibona coordinator na kwi region nobhala na ke kubekwe ubekwe ke sizwe kahle ingonyuluka kahle because I'm lost wewanda yazi ngiyaqala ukubona indaba engilost ka in fact bekakubizele lento but yase ngiyacaza ukuthi sesihleli kule ndaba nje yonke mina ukubizele olunye udaba ngeinto zakho but why avail ama kunento enjalo. No cha uma umphakathi ungithuma ngi-available nama-comrades asempendle engithuma ngaba-available sikhulume ngoba vele thina besifisa ukuthi before bathathe i-decision lo daba ke lihlalelwe phansi iyona into engiyicabangayo luxoxwe kungabi nje isiqondiso kuphela as much as isazi ukuthi i-leadership ifanele isinike umkhombandlela kodwa siyafisa ukuthi ixoxe indaba babone nabo lesiqhamuka khona njengamanje nje umkhandlu uthole i-opinion engekho correct i-adverse audit opinion kanti kwazi ukuthola unqualified for the past 4 years the previous 4 years now loko thina vele ikona okungasiphethe kahle ukuthi kuyasho ukuthi ngempela enye yama decision esawathatha sibona ngathi yayifanele ukuthi ixoxwe ngokujulile mfowethu asiphume kule ndaba khona kusadlula khona ngoba usuvela usuyaphuma kuyona nami ngiyabonga nje ukuthi ungibize as much as kade ngazi ungibizela into yazandla zothando hayi manje ngisakwazi ukuye ngibona utrend ngithi ngeke ke sekufika omunye umuntu wanda mfethu ake siye la